Yababo lapho queen lapho. Ngiyabona boy. Nayi baba sihambeni sikubona phela. Sibangile ntwana. Awulena impi yemizwa Bengicela nje kini Sanibona bo queen. Yebo, Unjani? siyaphila. Hayi buka phela futhi khuluma nawe kancane. Khuluma. Hawu la celeni nje ngisikhuluma inkomo lami. Okay. So, Yeah. you right? Yeah, ngiyajona. wena. Ngiyaphila. Buka phela into ofuna sizama. Yini le? Bengajabula mase kuthiwa sazana kancane. Ungakwazi ungiphi inamba yakho? Ngobani manje? Ngikwazi. Buka mfethu. Usihle igama lami langempela esidlalisa uDebheni noba Ngusilindo. hawu Silindo buka phela mfethu ungiphi inamba yakho phela. Ngikuphi inamba yami? Yeah. Ngoba Hawu ufuna ukuthinta phela emaphetsheni yabo WhatsApp. Hawu uyafuna ukuba ne-connection nawe manje hayi mina ngisibona isidingo. ngobani? Angazi nami kodwa ngisibona isidingo. Oh mama uwazi ngidinga phela le namba mfethu. Ngiyafa umzango. Eyi. Thini into mama? Letha ngizinike. Ungithi ubani? Ngusilindo. Leyo ngibona ngami sengithini. Buka phela mama uthi ngithathe yakhe. Hey, and then and then wena ufunani la? Hayi ubaba ngiphelezele ubaba ezoshelela. Uphelezela ubafo wakho ezoshelela intombi yabafo wami. Wena usufuna nentombi yami? Hey, intombi ayibhalanga ukuthi yaba lana. Intombi yanomba. Ibhaliwe ukuthi eyakho kuphela. Ela. Angiyona intombi yakho mina. Ah manje uyangiphika. Ngiyakuphika angiyona intombi yakho. Nje angiyona intombi yakho kungalokho ngibiza intombi yakho. Ah manje Kiyona intombi yakho yini into ongayisho? Amdebhele. ayikahle wena. Amdebhele. Into kwenzakalayo la wena intombi esifunana lapha. Hey baba, hey. Sambeni mama. Manje. Mata sisathe le. Ah bafethu. Abafana bangaka manje sebezokubanga manje yenzakalani nje? Mina ngazibuka-ke ongiyekayo manje. Hawu. Ngiyabonga ongifisa kubona. Hawu. Bye bye. Hawu. Manje le namba iyasebenza nje kodwa. Angazi uzobona uma usukini. Hawu. Hawu. Indaba yami. Ngiyaphila nami ngiyaphila mfethu yazi khona into engicikayo yenziwe uSilindo. Senzeni manje? Ubhizi uhamba nabafana la. Ayi vele into zakhe nje kuthanda abafana. Ayi Hayi uyangicika nje le ndaba yakhe ukuthi elodane ebhizi uhamba nabafana. hey manje pho bashone ngaphi nabafana? Bashonele. Eh, Hayi asimyeki. Ngiyakutshela bafethu connection babantu. Thula wena. Bafethu manje. Hayi bafethu manje. Eh bafethu. Ah bafethu manje. Ah bafethu ngilimaza bafethu. Iyasina nokusina le. Bafethu. Thula manje. Nini nini wenzalani manje? Bafethu. Imali la fethu. Le lentsha le ishela intombi yakho fethu amanda. Amanda uzomyeka. Eh wena thula wena. Ngithuleleni bafethu ngifuna ngifuna ngifuna. Usuqaleni manje wena uyeke abantu abashela intombi yakho futhi. Ushelo Amanda Intombi yakho ungamyeki. Hayi unamanga lo unamanga lo. Yazi ne. Cabanga ukuthi indoda sekuyisikhathi ukuthi wenze umsebenzi wakho kade ungitshela ngawo. Nayi inyama. Ya akafe lo. Hayi bafethu yini manje. Ushela Amanda lo. Uphetheni vele uphetheni. Akaphetheni utho. Hayibo. Nayi nayi nayi. Sayithatha sayithatha. Ayinayo. Awumabhiseli mabhiseli umdala kanje. Mabhiseli. Android No part. no part. Lani la bafana bami. Ngibona into ade niyenza la umsebenzi. Kodwa manje into enkinga ukuthi ngimthanda la. Oye, mawukuthi nje la kumina khona ozongijwayela kabi mfethu. Hawu. Mandela mfethu. Uyenza kanjani manje lento? Sisiza wena la. Hawu lo muntu. Hawu. Angisazi ngoba mina bengimshaya phela lo muntu. Hayi ndoda ke, futhi usesicashala sami. Uze nenye. One mistake. Hayi bayandele baba uze nenye mfethu. Hawu sengithole ngisho ijezi leKapa. Hayi kuleka. Angeke mfethu ngisho phaqa mfethu ngeke phela ngothola enye imali phela la mfethu. Khulekani madoda zigcineni lezi zinto. Kodwa nazi ukuthi nangigwegwela le video ngiyiphosta. And ngiyathemba ukuthi ngiyakwazi umphakathi wala ukuthi unjani. Lo muntu uzosibulisa umphakathi. Ufuna basifaka amathayi manje. Usufuna besishise mfethu, yazi umphakathi ushayina kabuhlungu kanjani mfethu. Khulekani madoda. Uma ukuthi nje niyazama ukuthi ngiyangigwegwela. Ngiyayiphosta le video. Kahle nje akubeki cace ngiyayisabalalisa. Hayi so so iphatha kahle ya. Hayi mina sekomane ngibe sicashalala sakho mina ngeke ngishise umphakathi mina. Hayi nami mfethu angifuni nje bra. Hey yazi umphakathi ushayina kabuhlungu kanjani. Hayi. And le phone ihlala kumina. Hayi mfethu asivese umshiye lo mjitha ayikho lento le. And futhi ijezi alingingani mina uhlala nejezi. Futhi Ijezi. hayi baba. Mi opaq. Thatha go. Mina ningithole la mina ngisahlala la. Usayisiba. Angifuni angifuni ukushiswa mina. Alright. Hayi ke. Sona namhlanje ndoda amadoda. Usigidi igama lakho. Ngiyathokozela. Kodwa ubizwa yimi kuphela ngosigidi, hayi noma. Ngitshelayo futhi ukuthi engishindo ngishiye lapha enabafana. Nangu siyaqhamuka. Azophuma ngaphi sisi? Sanibona. Hayi siyakubona. Ninjani? Phuma ngaphi? Ngiphuma ekhaya. Hayi sisi kunini uhambile? Hayibo, vele phela kade ngambile cause mina ngihlala ekhaya bengibe ngisuke. Kunini? Uma umntana kunini? Unamanga lo ngimshiye ehamba nabafana. Ungcono ngoba uyachaza ukuthi wena oshiye mina. Manje mina bemele ngithatha ngigijime ngilandele wena. Hayi uyabathanda abafana sisi. Angibathandi abafana bemele Hayi, ngenze ngeke. njani? Kunini uhambile? Kunini Mase uhambile? ngisuke ngihambe manje uzogijima ngilandele. Cha. Mina nomuntu bemele khomba indlela yakhe so ngambona ukuthi bengiyekhaya. Hayi uphethe kabi. Bekumele kodwa ubatshele. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Wehlise mama kiyo Ngiyaxolisa. Okay, ngiyaxolisa. So right, Ngiyaxolisa ngiyaxolisa kuyena nomshiye yedwa. ngiyaxolisa. Bafethu impi yothando lena on YouTube ngicela i-like, i-subscribe ni-follow. Follow, comment. Sibusiso. Episode 4 lo. Akhohlwa. Amina muntu.